Khehlelezi ipheteleyo mpangilapha unalendo denamandla emncane mandulo namanje kusesekhona iziphiwo zabantu Khehlelezi ipheteleyo mpangilapha Wawuphilisa abantu emandulo wawuphilisa abantu emandulo inkosi impela siyavuma Khehlelezi wayivula ingqondo. Good morning South Africa, siyabingelela kuyo yonke indawo lapha nikhona. Sibingelele ema-university, sibingelele kubo bonke asebevukile, sibingelele ku-Facebook page lapha nyanga yodumo mzo. Siyabona abantu sebenyakazile sebevukile. Sithi vuka Mzansi, ayikho inkomo obuthongo. Uma ufuna impumelelo kufanele usebenze kanzima ukuze uyofinyelela lapho ufuna khona. Sanibonana ekseni kuyo yonke indawo lapha nikhona. Sibingelele abaselokishini, sibingelele abakamashu, sibingelele Newlands, sibingelele yonke indawo eThongathi. Sithi thina sanibonana ekseni. Siyazi njengamanje abarenki sebevukile, abantu basilalele lapha bekhona. Sithi thina sekunjalo bafowethu embonini zamatekisi, sibingelele o-driver, sibingelele ama-owner, sibingelele nabo bonke. Sanibonana kubo bonke omama njengamanje abantu baseyinhlungwini abadlulele ihlobo zabo emhlabeni. Sithi dudu kumndeni edluleliwe emhlabeni. Siphinde sithi happy birthday kubo bonke abazalwayo namhlanje. Ngithi nginifisela usuku oluhle. Kanjalo ke mase singena sithi healing hour lapha kuvuma 103. Sisho kanjalo sithi siyokuthatha kusuka ngehola lesine kuzokushaya ihola lesihlanu. Ngena ngalo ke igiyeli phezulu lapha sithi thina sibe sihamba, angihambi ngedwa, ngihamba nongizwe umfoka mchunu lapha. Ngenzeke kubantu kodwa kuyena kuyenze. Sanibonani South Africa. Bingelela nabaseKapa lodumo lapha eParliament. Nizokhumbula ke ukuthi ngolesine ziyotheleka phakathi eKapa lodumo. Ngolesithathu ntambama ngizoye ngiphakathi eKapa lodumo ngithelekile. Sanibonani Cape Town. Nikahle George Go, nikahle JP. Yabingelele enye indoda kanjena kanti hayi kushubile isizwe sonke saphukuma sama ngenyanga. Kwakungekho kungonakele lutho, wayibingelelile nje. Izwe sizwe uhamba wenza makeup ndoda uthulukile. Igama lami ngodokotela Khehlelezi. Sakaza bukhoma lapha endaweni yaseKZN eThekwini eGagasini. Ayikhona kwesikaBanana kukamashu. Sanibonani ma-hostel wonke, abafundisi. Ngitheka mina Nkosi yethu Jesu molweni. Baphulaphuli ndiyaphulaphulisa pha eKokset, ndiphulaphulisa lapha emzimkhulu kuba bonke njengabantu abasilalele. Kungenzeka ukuthi ifrequency yakho ayibambi kahle, awuzame nje uthi www.vumafm.co.za isobamba kahle ke. Kuseni bafowethu, kuseni good morning abantu njengamanje ababulungisele kuye emsebenzini. Sithi unenhlanhla wena othema uvula wasithola sesiphakathi. God bless you mntakubusise bonke abasebenzela umasipala, abama-security njengamanje abadriver. Sithi uNkulunkulu azabe nani emgwaqweni manishayela. Sekunjalo wena osibukayo njengamanje, God bless you. Kungenzeka usibuka ku Facebook page lezo inyembe zoyikhalile sisule siswami sula mawami ungavumi ukukhala phambi kwesitha sakho. Number 1 into okufanele uyazi, musu ukukhala phambi kwesitha sakho, musu uxoxa inkinga yakho kanti uyixoxa esitheni sakho ngoba you'll never know ukuthi uzokuthatha kubekephi. Sanibonana ekseni, ngiloko ngisho kanjalo ngithi nginithanda ngothando lukaLove ekseni. Ngithanda ismile sakho, ngithanda mangikubona uyilalelile lenqubo. Ngiyazi ukuthi you'll never be the same mawuqeda kulalela lento. Namhlanje ekseni ngisho kanjalo. Sanibonani ekseni konke indawo lapha nikhona, abantu abasebenza ezitolo, abasebenza emafemini, omama bathungayo, omama basemafemini njengamanje, omama kade bengalele, obaba kade bengalele, abanye ba drive hustler njengamanje emtateni siyababingelele emkhunjini yonke indawo. Ngicela ungenzele ifavor ke mama, ngicela ungenzelise ifavor bhuti. Njengamanje siyongena la niyakhumbula izolo bengifuna ukuhlola, bengisemandleni, namanje asekhona lawo mandla. Yiwo lawo mandla ziphathele mandla kaJehova. Namhlanje ngisho kanjalo ngithi mina namhlanje ngizohlola. Uzongixwalela ke, ngibonile izolo kukhona okadelwa lapha ku YouTube athi yini nje leyo ipostile because there is no content. There is indeed there was no content izolo because iplan ka-producer was to ukuthi kuyahlolwa. So uma incingo sezenza kanjena zisifundise ukuthi next time we need to have a backup.
sibe ne content esihlelile izolo bese siposta nje sifuna ukuthi ningasoli nize nithi akupostwanga lutho but there was no content. The content was ukuhlola siyahlola so kulabo abahlala benake indaba zika Khehlelezi siyaxolisa there was no content. Siyazi ukuthi impela nifunde kakhulu uthi omunye yini le kade nipost sipostile ngoba khona abathanda ukuthi uKhehlelezi mayipostile nje mangimbonile ngiyaphila kunomuntu obenefitayo ngoKhehlelezi wena ongabenefiti wena ongibuka uzobuka ama error wami ukuthi namhlanje ebegqokeni namhlanje wenzeni awusiyaxolisa ngalokho ke thina ke lo obonile izolo waphila mayengibona. Thank you so much siyabonga kakhulu ngalokho okwenzile. Lalela ke sizaqhubeka manje siyagibela freeway siyahamba ku 0659337172 kubalekile ke inamba le mangiyibiza ngithi 0659337172 kunabantu engiyaye ngibathandazele kunama message engiqale ngiwathandazele before ngiyothandaza before ngiyongena enqubeni kunezinto engiqale ngiyithandazele qala inkinga labo bantu basuke bekhombisa ukuthi cha silalele kodwa thina we are serious consider us ezabantu abahluphekile ngoba silalele sibaningi impela ngithe mangibheka uhlelo lethu lilalelwa abantu cishe 500,000 abantu abasilalela ekseni lalela cishe 500,000 abantu abasilalela kodwa kunama VVIPs ama VVIPs wethu ke yilabantu abasenda ama message abashoyo ukuthi no ndoda awungibheke ndoda ngibheke kule number ethi 0659337172 labo bantu yibona ke abathi ndoda ngihluphekile nanoma uyabathandazela abantu bonke kodwa ngicela uwenze sure ukuthi mina ungikhohlwa wenze sure ukuthi impela aqala ngami kulawa ama message abantu ke engibabhekile njengamanje ku 0659337172 0659337172 0659337172 inamba ka WhatsApp engicela ukuthi ungayifoneli njengamanje le number ngicela ukuthi ungenzele ifavor nje kube inamba ozosenda ivoice note yakho njengamanje usho ukuthi Khehlelezi ngisendaweni kanje ngicela ukuthi mawuthandaza ungangikhohlwa ngizwe siyabingelela futhi ekseni siyathemba ukuthi uyaphila. Sibingelela kakhulu kumkhulu sibingelele ke nabalaleli befuma 103 nakanjani ke sesikhona nje umkhulu seshilo ukuthi greeting and George greeting and GP. Why these three specific areas? Why these? Because I grew up in hostels. When? Yeah. George Go. Sanibona George Go. Sanibona George Go. Wawenza nje sanibona kama sanibona ngoma yemayi. Hayi lelo kama liphathwa ngizo. Linani? Ngaba liphatha lelo kama. Linani? Ungaliphathi ngeze igama lika baba umongameli. Sodlala abantu lapha. Siyahamba yuma isiyagula. Lini nje icala lapha? Monday. Mbana? Yeah, Monday kunecala elakho yahamba uyavela. Ushekini? Uba sengiphiye yakho yini mina? Tatubane umsebenzi womeli lo. Lutho. Umsebenzi omkhulu uyinguphethe. Hayi Phela umkhulu ufana nespoon. Ispoon sesiphethe naso siphethe futhi. Uyazi wena uke wakhuluma enye into uthi wena ziyakhala ngihlula nabafazi. Mala kodwa mkhulu ngempela wenziwa yini ubungisukelelani? Usho ngawo ha uNkulunkulu wamshaya. Uthi kuthele. Ngibona ukuthi na umkhulu. Ngeke phela ngithi. Usuka post window ayi ibabule njalo ngathi ngaka. Mawena unabangaki? Abakho. Ziwu4 icawo. Hayi bathathu engibaziyo. Bathathu ngiyahlula ngizwe. Ngiyahlula ngizwe nangobuhle bahla bami. Hayi phuma la. Hayi head office yami nje uMakalilitha. Injani la? Yinjalo umkhongi njalo mina ngayimisa izitho. Ngayimisa izitho. Hayi bese sibuya nje ziyobe ikhala futhi nangu weekend. Ziyakhala. Ziyakhala nayo weekend. Mkhulu setha bese sibili. Hayi phela ngenyanga ngizwe. Lokho nje kufanele ukwazi lokho. Ngenyanga impela beyikhala futhi ziyakhala nange weekend. Kuyalotsholwa futhi nange weekend. Ziyobe iphumela insizwa zibhekele ezweni laseMpumalanga. Kuyolanda umakoti futhi ezongena emndenini wakwamzozo. Hayi cha ungabona usisi umuhle ungakathandani nomuntu onesibongo sakamzozo cha usadlala sisiqoma kabusha qoma kabusha ayiqome kabusha impela ngiyakuzwa kwabomchunu ngiyakuzwa kamchunu hayi amakhosi thini siyamakhosi ngengizwe ungabona usisi engakathandi kamzozo kwachiya awusadlala yabona kwachiya ngizwe aphuma lami sengiphethwe ikhanda ngibizwa ngochiya 5 hours
kanti saqopha umlando makuthiwa lezi zinto ziyolobola lezi ayishelu akubuyo kwabili impela hayi kade kuthiwa vu besiphuma sa uselilanga lomshado nakho obuza kaMazulu Sabe bayakutshela sanje sanibona omayimaye njalo eJojo liyaphila zabe ishanza phelela layiphuma ngale sithi sicela omunye futhi ziyobe zenza kanjalo futhi kule weekend uyobe ukhona futhi ethimini akukho kuthiwa kuye yimi ungangosho hayi kodwa bayakhala batezi ashesha agoba uphondo wathi wena ayikhipeni le mali bakhipheni banike khipheni banike hayi abantu labo yini uhlulwa yini uhlala ukhuluma ngakho hayi khalo uthi hayi balawo babejimile phela babejimile othi nami ngibabhekele hayi uthi ububesi nami mfowethu ngiyolobola this year yithi mina uzonginika malini uthi hayi mina lo ngiyomlobola uma ngiphethe 15,000 ngiyoqeda yonke into 0659337172 0659337172 This is Buma 103 siyanibingelela ekseni ngicela ke ama voice note ngiyabona abantu banenkinga khona ama VVIPs asijoinile namhlanje amaningi impela ngiyabona ama message wami maningi kusho ukuthi abantu banenkinga kuyasho impela ukuthi abantu banenkinga ekseni ngicela uvusa umngane wakho njengamanje kuyisibusiso kwakhona lokho ukuthi kunomuntu ozomvusa uma umvusa umtshela ukuthi mayisegoli umtshela uthi ngicela ungene nje ku internet uthi www.vumafm.co.za bese uselecta lapha okubhalwe listen live kunesibusiso ozosithola for the fact ukuthi kunomuntu omvusile ekseni ubusumtshela ukuthi lalela mngani wami ungalenzi iphutha ngicela usende ivoice note ubone yini ukuthi lenkingo sende uyisendela angeke yini inqotshwe ngaphandle komuthi ngokuphandle kokani kodwa nje usende ivoice note ngicela ungenzele ifavor kanjalo and then uNkulunkulu akubusise sizothandaza nawe ngisakulindile ukuthi uvuse umuntu kunengoma yami engizoyidlala ke manje yami nje lengoma ngiyikhishe lo omunye umuntu wathi Khehlelezi ngenzela wena nje lokho hayi omunye umuntu bengenza ngothando nje likalaphi sikothandweni lami lengoma lalela uzwe lengoma ikhiphelana ngisalinde wena njalo ukuthi usende ivoice note ukuthi uculwa nje kaningi nje ngapha phela kuyasho ukuthi nginesithembu hayi bushalo nginesithembu mina ngithi ngiyashada la street futhi hayibo ngithe mina baningi abantu abakhona kodwa kunalabo abakhethelekile okufanele sithi masithandaza siqale ngabo yibo labo esibabheke njengamanje esithi those people yibona abantu abaserious impela okufanele ukuthi noma senzani impela singalenzi iphutha noma siyibona le number phone vele iyona number besifuna abantu impela bathi noma kuhlolwa okufanele sibheka ama number abo sithi sibambe le number asehlisa impakamo sehlisa ipride ngoba kungenzeka namhlanje indlela yakho empumelele niyo lena Zake uyehle emthini uqala kokuhlakanipha kumesaba uKhehlelezi ngokukakhehlelezi 4 verse 9 ala kokuhlakanipha kumesaba baba uKhehlelezi suka madoda yindaba akhulunywa ngoAbraham ake sifake nathi manje eBhayibhelini sike senze lethi iBhayibheli suka sizenzile imanga ngizwe amandla sinawo asisabi ke manje ziyakhala manje hayi cha esisuka lapho sithi ngokungizwe 4 hayi vela mina ngiyiBhayibheli ngesikhambi sanibonana ejipi hayi uqophile umlando asiqopha umlando ngokungizwe 6 verse 7 ukuboshwa kwakhe ethi abantu abaluthe awu yebo yiza inkaza aninazi inkinga ngakini hayi bomkhulu ungaqolisa mina ngiyazwa ukuthi yini ligama ethi luthi ngithi Okay, sibhekela phana emthandazweni njengamanje siyemthandazweni.
amangwane Khehlelezi kuthubano ngenza imisebenzi emkhulu kangaka umuntu uthunyiwe maswini nayi copyright wafuna impilo zabantu wafuna impilo zabantu sibona njani inamba ithi 0659337172 ungaforced makungavumi kuwena kusho ukuthi uNkulunkulu akakafiki but uNkulunkulu mayisefikile kuwena uthatha ifoni yakho nje ebese usenda uWhatsApp uthi njengamanje ngicela ukuthi izinto zenzeke njengamanje ke sibheke emthandazweni laphana ke kwivuma 103 babizwi lakho linamandla babizwi lakho liyaphila babe emagameni amathathu elikayisene lendodana namhlanje kulwesibili ekseni baba siyathandaza thandazela Nkosi ama message wonke asengenile ku WhatsApp baba busisa ngayinye message Nkosi uyazazi inkulumo abayibikayo uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu ongahlulwa lutho phesheya kwezilwandle abantwana bakho bavalelekile abanye bayafisa ukuze emakhaya kodwa kuhambeka inkosi ezindleleni abanye abasebenzi bahamba bethi bayosebenza akusebenzeki inkosi sikhulekela baseGoli sikhulekela baseMpumalanga sikhulekela baseKapa base-Eastern Cape abaseBotswana Nkosi kuzo wonke ama province ase-South Africa siyabakhulekela Nkosi sikhulekela abantwana abafailile Nkosi mabanga commit ama society Nkosi mabangayibulali Nkosi kusengenzeka kuwe babegameni lomusa sikhulekela bayongena ema university bayoqala impilo entsha Nkosi lapha abanye bayongena ezidakamizweni abanye bayodayisa imizimba Nkosi baba siyabakhulekela abashiye ihlobo zabo sikhulekela abashiye abazali Nkosi sikhulekela umama Nkosi ngalesikhathi mangithi ngiyathandaza nabo bayathandaza emakhaya baba siyakhuleka Nkosi ngalesikhathi khulekela insizwa Nkosi ezikhulekayo Nkosi xhumana nabo Nkosi bezwe abashadile Nkosi nabasafuna imishado ngalesikhathi siyakhuleka Nkosi ekseni abagulayo abaseyibhedlela Nkosi thinta Nkosi yomsemanxebeni thinta lapho Nkosi belimele khona babegameni lamandla Nkosi siyathandaza ngalesikhathi Nkosi yomsa abalimele emphefumulweni Nkosi yomsa Nkosi unethe Nkosi ulimi luyisitho esincane kodwa liyabhubhisa Nkosi imndeni exabene engasangenelani namhlanje silethe ukuthula Nkosi namhlanje siyakhuleka Nkosi ama relationship abhidlikile silethe ukuthula Nkosi sithi qala kabusha Nkosi babegameni lamandla siyakhuleka ekseni ngegama lika Jesu abayothi bafone Nkosi abayosizwa Nkosi bekhuluma nathi baba basindise Nkosi baphumelelisa bangasebenzi baphi imisebenzi egameni laphakade abanezitha banqobela izitha zabo Nkosi abadlala amalotha abagembule emakhasino benze bawine Nkosi ngelinye ilanga bathula ufakazi bathi ngalalela le show kodwa kunento eyenzeka eksene enhle kangaka siyamemeza simemeza kule yamndeni Nkosi engangenelani babegameni lamandla Nkosi abantwana abaneziphiwe abavalekile babegameni lamandla siyakhuleka ngegama lika Jesu siyakhuleka amen. All right bazalwane siyabonga kakhulu umthandazo ekseni esutholile sithandazela nongizwe naye einkingeni ezingaka abhekane nazo ngizwe icountry inzima kabi nje yodwa uyapi kwicountry kanti ngiyini mina ungizwe nje khohlwa nje umongameli mina umongameli wani umongameli ophethizo uma nje icountry idinga ukuthandazela umkhuleko strong ngoba sekushiya isikhungo sama social i-airport yama-social lento leyo iparlamente ngapha ilewe China Mall futhi nayishile nayo isongalokho ilokho yazilalela ngizwe ungalala kuthenya namhlanje wena ushisa i-China Mall ushisa China i-China Mall ene ngakuzwa futhi uke wawuxoxa lento udlala wathi ufuna ukuyoshisa iparlament yazi njalo mkhulu umizwe usithi bangakulanda kibabolela laba badisparate laba babophuma isihlofu seyiphara lenkosi lalela phela ibona imoto zamavene eziningi mana ungena ngifuna ima awu-act kayi-one lento wawuthini act pain ipain wawuthini I can't act the pain uyayifisa lento ukuthi ibuye futhi ngibuye kanjani awufisi wena uyiqhawa walwa wena waboshwa waboshwa hayi cha mkhulu uthunyiwe inkosi ima bayangimanga ngoba phela uMandela into yazi ekhoni esokuyihushuza lapha na imatshibuza hawo mfowethu
wena awuyanga ngisho Robben Island awuyanga ngisho Westville wena awuyanga ngisho Sun City wawusemasailini ayikho wakudla ukudla kwasetshela uyaphi lapho oh ama details akafuneka konke lapho phela sifuna ukwazi ukuthi kwenzakala kanjani sengamabhatiti phuma lapho suka matata umshika asiye lapha kuma voice note sizwe ukuthi abantu bathini 0659337172 sizwe ukuthi bathini Umandumane eyadumezizweni sangena yipi chana manje sikubulisa kusasa nje Tomdala lapha ngase ISS sise Saudi Arabia lawo khona kumakuthola kudala banathi yahla from Friday Friday namanje savutha iphela ngiyabingelela kakhulu mkhulu ekuseni enhle kangaka sithonkulunkulu abancane siyabonga likhuluma lonqobeleli Limpopo mkhulu ocela lengikhulekise le family yami umndeni 2022 hey hayi unzima shame sicela umthandazo omkhulu kakhulukazi siyabonga mkhulu wami uNkulunkulu abenani ayicimi lokushile nje lento Sawona dokotela usiphilile ngokashangazini khulu ngicela ungithandazise ngiyareturn umsebenzini ngicela nje ungabe kulabo bantu ngicela into zami ekhanye umnyama mkhulu kukhanya uqoshe ngicela umkhulu kakhulu kanti ezoqala kahle yini uyaphileka lapha kuyenzeka mkhulu izinto fane nawe zenzeka ngiyabonga kodwa indaba iqala lapho kanjalo sathana kwaNkulunkulu yabotha okulile ngenabo buba usathana kwaNkulunkulu ayikho leyo nto usathana wayengezwa kuthiwa kungena ngo6 endlini ayivela ngo12 edakwebhelile usathana itshela wayizwana nabo abantu abanjengongizwe uJesu emtshela ukuthi ngiyacela phuma kulabantu labo ihambe nabo ungabe ungazwani nabo umuntu ofana serious mina ngakhetha ukuba usathana kodwa mina ngithanda usathana uyamthanda ngiyamthanda vele kuNkulunkulu usathana inkunzi usathana uyamhlula uNkulunkulu hayi akamhluli uJesu namaqhinga uyamhlula kuba unestress kuNkulunkulu labaza hayi ungayisho leyo nto leyo hayi asineni yaphela igona That's sibonga 103 namhlanje into esikhuluma ngayo sikhuluma ngabantu abakhetha ukuyibulala ikakhulu abantu abasema university ikakhulu abantu abakumatric abathi mina angiphasanga kodwa bekade ngihamba uKhehlelezi ngiyofuna umuthi wokuphasa kodwa ngikwenzanga kuphumelelekanga so njengamanje ngidecide ukuyibulala idlozi liyakuvuma yini ukuthi ukukhulume ngomlomo noma ukhetha ukuthatha intambo uthi ngiyayibulala kuvumelekile yini lokho ukuthi umuntu ayibulala akhetha ukuthatha impilo yakhe uyamkeleka yini edlozini umuntu othi wena ngiyibulele ngizwe mfowethu angazi mina ngokombono wakho bakhona yini abantu abathi bayibulala bebulale ukuthi ufailile umuntu baningi kakhulu lento ukuyibulala igcwele kakhulu kubantu abasha igcwele kakhulu kubantu abakuma relationship ngenxa ama disappointment amaningi kakhulu sengikhulumela lana nje ekuthenini njengamanje kunabantu abayibona ukuthi abaphuma ngemaphepheni wathi no umndeni wami uzothini wavele wathatha intambo kunjalo abanye they do it because of ama failures abo ukade vele khuzwa unyaka wonke ukuthi uzofail don't do this don't do that usudlala ipiano ngapho uyastadisha yebo emveni kwalokho ke bese ke ebona ukuthi ngizombhekela ubantu baba ngizombhekela ubantu baba angithi ke manje sifane sibheke lapha mfethu ukuthi kahle into okufanele sizama ukuyigwema la sizama ukugwema ukuthi umuntu othi indoda ifikile indoda yathi it's over sesihlukene noma intombi yafika yathi it's over yini ofanele yenze maybe ekuthenini agwema ukuthi ngingasayibulali noma angimukele isimo umuntu ofailile manje sikhuluma nomuntu osekhaya okuthiwa ufailile njengamanje kunomuntu othi ekseni ngiyaqeda ngami ngoba ingalile intombazana kade bengibona abantu ngishayina ngoba kunamadoda angakwazi ukuyimela kodwa amenga abantu besifazane kunendoda oyibona manje inezinto wena uyitshela ukuthi le ndoda iyasebenza hard work kanti wavuka ngomuntu wesifazane uthe suka lapho lo muntu wesifazane wamtshinga kanti uvuke ngaye eksegcine into wesifazane ambeke obala athi hayibo nimbone nje ingoba into zami 1 no 2 no 3 abese decide ukubulala so sizobheka namhlanje ukuthi into esingaba advisor ngayo ukuthi umuntu angayibulali yini okufanele ayenze umuntu ngaleso sikhathi ayikho into baluleke ukuthi umkhulu
kuyo yonke I relationship noma impilo nje. Once wenza into wenzela abantu, then you owe them the explanation. When you have no explanation, that's where the trouble comes. Because manje usazi laba abantu obuphilela bona ukuthi bekushayela ihlombe njalo wena ukhoshela abantu wena wenza izinto wenzela abantu mase inkingi sifikile iyethi empilo sifikile sikushaya awusakwazi manje uzochaza uthini laba abantu lawo mahlonike egabhu wedwa iwona ke egcina umuntu ebonakala banesibindi sokuthatha impilo yakhe abanye abantu banezikweletu kezi over angakwazi aqamba amanga kuzokuphela wona amanga amayithe phelele amanga ayethathe naye Steve nesibhamu eduze hamphahla yabona omunye esaba ukuboshwa ngenxa yenkinga ethiza abonayo kunoma ngayijele mina ungcono ngife izinto njengalezo ke so ayikho into ebaluleke njengokuthi kube khona umuntu noma ngabo yedwa uma ungabuhluleka ukukhuluma nomuntu mawunenkinga thandaza ngoba ukuthandaza is part of the healing process. It's counseling. It's a very spiritual, psychological counseling. Ngoba ukwazi uceba you are speaking to the when you thandaza phuma ngimkhulu ngibulele mina shamba ngeke ngibulele mina ngiyoze ngife ngayibulala yabona mkhulu uyibulale bani wey mina nginesibindi mina kodwa angisona isithutha yabo abona inkinga nje ngiyacabanga nje what kind of problem nje qualify le oje ibulale qualify ayikho icala lezokugweba wemkhulu phuma emacaleni okay phuma emacaleni yabo elokho nesithembu iphela sivele hayi phuma esithendeni sami hayi phuma beka ku pause ngiyaya eMpumalanga ngifuna ukuya sokucinda kodwa oxtail angeke uphinde uyidle uthi amfowethu oxtail manje lento yokuyibulala le mkhulu ibaleke ukuthi ukuthi abantu one uma ngabe ukuthandaza ngoba mina ngangitshela umokhosikazi akithi lapha isigugele ngokuthandazwa ke ngithi ngiyezwa ubone ukuthi la umfazi afanele athandaza abafazi baphethe ngithi ngiyalalela umfazi nangiphase ngiceba uNkulunkulu ayangicasubanga ngithi mina la wona ukuthi inqondo yakhe isebenza wena ima umbuza sometime ithandaza ngamvala tayo umuntu uba lesiguqo man ayenziwa lento yenzayo ubika zonke inkinga zakamina naye kuNkulunkulu phambi kwami ungayisa lokho umcebela yabona hayibo mamvala mina hey umuntu mayibaleki uba nesiguqo yiba nendawo yakho ezosiguqo iba kuleyo ndawo kuyafana nje usazokuceba nakhona hayi ngcono ngezwe wena ungalolinde nje angithi yabona ingakho ukuthi umfana indoda maye yathi amen uphelile lo mthandazo ekhaya noma ngabona ubusaphestu ayitse yiyo lento ukuthi nithule khona seyilalelwe nje la esenza ngathi uhomo yabasangene kanti ukubhisa umuntu ucabana uNkulunkulu hayi ukuthi ubike inkinga zekhaya cha specifically uceba wena inkinga ngithi inkinga zekhaya uyinkinga la ekhaya so it's part of inkinga yasekhaya hambe le ayokhuqele etshanini lapha akhuphe etshanini lapha edwa lapha akhuthale kodwa mfowethu asikubeke nje kucaca lokho sikhuluma iqiniso ukuthi abantu besifazane banakho lokho ukuthi mayiguqa umthandazo wabo ngisho nasesontweni bayashwabula labantu bashwabula ubabakazi bani umbheke naye izinto zala ekhaya zenzekalayo lendoda engabuyi lendoda ukuthi lendoda namanga uNkulunkulu yacela ukusize shuthi unamanga yebo shuthi unamanga it's not about me phela ngithi ugcine sikhuluma hayi lutho mkhulu kanona kumnandi nje mkhulu uyangienjoya ima kumnandi nje uthi wena umfazi khuluma indaba knowledge of the subject khuluma indaba yokuyibulala naqonsoda yakho-ke manje indaba yokuyibulala le manga buhluleke lezi zinto lezi ngoba then what you live to impress people
that's why the problem is. Ake sithi ngizwe kahle kahle sibheke la edlozini uma umuntu efikelwa umcabango ukuyibulala asiqale sibheke la ukuthi kungenzeka ukuthi kunomkhokha esibheke la entweni okuthiwa umkhokha angibaleki ku topic but yini imbangela yokuthi umuntu ayibulala imbangela ukuthi kunomuntu la ekhaya owake maybe wazama ukuyibulala noma owayibulala loyo muntu kudinge ukuthi before angcwatshwe iqala ivalwe lento ngoba ihamba ilandela akekho umuntu ovela suke amana afuna ukuyibulala kunabantu abathi noma unenkinga yemfowethu kunomuntu othi noma esebulele kanjani abuya azobotshwa simukele isimo but kunomunye othi ngiyayiphosa flatini kunomunye othi mayikabene nomuntu wakhe athi njengamanje ngiyayibulala leyo nto kunezinye izikweleti ezisuke esekhaya maybe uma wakho noma ubaba wakho wenza ihlazo elinzima emuva yangavalwa lento mayingavalwanga that is why lo muntu uthi mayisezolungelwa izinto kube nama problems avelayo ngoba leyo nto idinga ukuvala bese siya lapha ebunyangeni senza njani ukuze sivale izinto nje kunomuthi abathi umvala sangweni angazi noma uyawazini lo kunomuthi abathi umvala sangweni loyo muthi bese siba nenkukhu le abathi impangela ngizwe yazi lenkukhu abathi impangela le nama dot bana umkhulu ngisho amashanga lalela angithi sikhuluma ngonongizwe siphinde sikhulume nongizwe lalela ekhaya kunomuntu njengamanje ohlele esilungwini othi ukhuluma ngani manje mayithi impangela so I'm trying to explain kahle kahle ukuthi yini impangela exactly angithi ke izinkukhu ziyahlukana sinenkukhu emhlophe sinenkukhu emnyama sinenkukhu empangela sinenkukhu ebomvu lezi izinkukhu zonke kunezinto ezirepresentayo ikakhulu isikhathi esiningi uma siphakamisela umuntu isithunywa sisebenzisa inkukhu ebomvu siphinde siyisebenze futhi le impangela uma simisela umuntu amagobongo siyayisebenzisa le mhlophe siphinde futhi le mnyama uma umuntu ebulele kunethunzela imnyama elikhona siyayisebenzisa le mnyama singena ngokuhlukana naso bese sithatha le impangela sithi isebenza makunini uma umuntu ikakhulu kunalezi ingane ezincane othi moyikhuza zibani bani ungakwenzi lokho athi sengiyibulala lo mntwana kufanele lento nisheshe nisukumele semncane ngoba kunento ikakhulu kunalamadodo thola ukuthi uphike ingane ayiphike nje sasesithina ayiphike angayifuna athi mayingayifunanga ajika kuye futhi athi uyayifuna leyo ndoda kufanele ithi mayibuya ixolise ngantozane thizeni ngoba leyo mntwana kunomkhokha uthathayo ngisho semdala noma engacasulana nesoka lakhe noma ecasulana nomuntu wakhe kodwa kunamadoda futhi athi mayicasulane nomuntu wakhe intombazana athi seyoyibulala amadoda ke manje akulona akulona ima siyalenga yithi lenkinga hayi ngizwe akulona ihlazo lisuke litheni mfowethu ngoba yinto esuke kuyena ngaleso sikhathi but ke asigijime kakhulu manje sivele sigijime siye lapha ekuhloleni mfowethu kunabantu ade sibathembisile ukuthi bazofuna ukuthi bahlole if you've got any comment about lento yokuyibulala noma ukhona umngane wakho mazi ukuthi usicela ukuthi ku YouTube ucommente sifuna ukuyithatha le comment yakho siyisebenzise uma uwazi ukuthi mina nginayo umngane wami impela ohlale efuna ukuyibulala unaleyo nkingi yokuhlala njalo kodwa uhlala zikhona lento yomzwangedwa fanele avoid ngishekhaya ingane nje ihlale nomzwangedwa bese isikhathi akubi umkhokha kuba isimo esithize umuntu abhekana naso ingane nje engakwazi ukubhekana nencindezi ayifuneki enye into mfowethu omunye umuntu kade wayinquma abantu kazi lo muntu liyakhuluma kumuntu omunye umuntu kade wayinquma abantu so wayiyeka into yokunquma abantu usefuna ukuba ibona again usefuna ukuzala kakhulu manje unembe usuyamlahla kunembe usobashuphule kakhulu ulungele kalo akahambe akindaba amafona again kanjani usebulala abantu akayibulale la uyithi phela hayi ngizwa hayi bafuneka labo ikhunge hayi bona you know right la ashone loyo hayi ngizwe ayiphathele uNkulunkulu nisho kwaZulu eyaye khona sikhuluma inkunzi afanele sikhulume isithuvu topic inkunzi usathane eke nimeje kancane noNkulunkulu inkunzi le usathane yazithi ngisho amaqhawe akwaZulu esikhaselembu ayekho umuntu ethanda usathane ufa kwele mina ngiyamthanda usathane hawu jikelele ngoba ayikho imotive yabona akekho umuntu obaleka njengosathane uNkulunkulu ngoba ngaba kukhulu wamuntu abantu bethelela kabi lo muntu lethi inkinga yabona umuntu oletha ama problems empilweni uyimpela lo wenza abantu bekholwe kuthi usathane yima uyamthanda ngizwe usathane ngoba ekufaka inkingeni kanje hayi ngiyamthanda lithi iBhayibheli lalela ngizwe kunendlela ebukeka inhle kanti isiphetho sawo sini waphefumulela phezulu kunendlela ebukeka inhle kanti isiphetho sayo sikufa usathane uhamba naye kumnandi nidla amasweet
nidla amaswidi kumnandi yezwa hayi kodwa inkosi sathane ebese yakujikela hayi inkosi hayi wale ayifundi wale ngikukuru isaba uyayisha hayi leyo nto ungayisho leyo nto ungaphathisa into hayi kodwa inkosi satanism lento yenzayo le yini satanism iyo leyo khulu yalo nokukholo okunobula phakathi 0861010 ngeselibanzi inkunzi 0861010 0861010 0861010 njengamanje mawunenkinga hlala ocingweni 0861010 bengingathembisa ngathi kukhona engizobabhekela khona engizobasiza can I help you ekhaya cela ukukusiza njengamanje ekhaya lapho khona manje kuyakula ngenzeka izinto ayihambi kahle ngicela ukuthi njengamanje khuluma nami ke lapho khona 0861010 ungakhohlwa ukuthi ngizobe ngisekapa lodumo ngolesine ngizovakashela ekhemisi lapha na wenza sure ukuthi makushaya u12 noma u1 o'clock noma u11 from 11 12 1 ube khona yes Cape Town sohamba noyizwe mfoka mkhulu yebo usamba ngesiyobona naleli umzi wami lo abawushisile 0861010 300 ake sivele siye lapha nengcingweni zethu sibuke ukuthi kwenzakalani 086 oh Nkosi yami 0861010 300 0861010 ungenzeka usekhaya unenkinga umndeni wakho unenkinga ninenkinga lapha ekhaya ngicela ukuthi ngikhulume nani can I pray can I prophesy cela ukuprofeta njengamanje ekhaya unenkinga 0861010 300 0861010 300 0861010 300 ake ngibone ukuthi ubani ngimtholayo ekhaya wala udikuzo sathane ngani vale ngiyothatha manje wala ikuzi Boy, unestress kanjani madonna bafethu nisixolele manje siyazama ukudila nalo mngani kangizwe usathane zama ukudila naye ayikhona 0861010 300 asivele siqhubekeni kwi-topic yanamhlanje besifisa ukungena kwi-prophecy besifisa ukuhlola asivele siye lapha kwi-topic yanamhlanje sibe sikhuluma ngokuyibulala kuyenza ukuthi nomngani wakho onaleyo nkinga ngicela ungisendele i-voice note usho ukuthi mina umngani wami ukhehlelezi nginaye ingabi more than 30 seconds uthi nginaye umngani wami asazi ukuthi siyenze njani sizoyiphendula ke i-message 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 ake sizwe voice note ithini Kamlami ngunhlahla wakhumalo eGreat Town endaweni yaseNtembisweni ngithi mkhulu nginami ngomunye wabantu abanenkinga ngifisa ukuphumelela ngithembe wena mkhulu ngicela ungisize ngiphumelele ngibe nemali izwa Facebook wanyezwe nosathane wakho My apology is not deleted, suppose when they go show. Dr. K uzangixolela man and yabulisa plans us. Kwenzekile ndivuke I don't know. Kodwa andingomntu ufane ubukele show yakho kodwa ndikulandela ku Facebook. Ndinengxaki nje endingakwazi kuyisolve okanye ndilandelayo okanye kwenzeka ntona ndiyazi ndinomlingani wami. Every time xa kufuneka ndicommittile sikhuluma ngosathane ngiyacela bafowethu asibhekeni lana kwi-topic asistikeni nje kwi-topic because sinabantu aba-analyzayo la ku-insta with this thing kwi-YouTube abazobe sebethi you guys are off topic sekunabantu abanjalo-ke ngizwe sivika ama-email ngapha sivika ama-email ngapha naku-YouTube uthola ukuthi umuntu osho kanjalo comment kanjalo akasebenzi akana degree akana diploma yabo yes banalo ilungelo but izolo uma siqala i-topic yethu ithi into yethu siyahlola ngithi kwasho ukuthi incingo zakho umngani wakho usathane uyangenelela naye wayihliphiza yonke lento uthe mayihliphiza sayishintsha phakathi sathi let's try to put i-topic ayibangena ke abangani bakho laba abangani bakaSathane bangena ke ku YouTube bathi bona ayikho topic la in hayibo saze saba nawo bo boss abasiqashile bo Jesu abangani bakho enze kahle ake sizola uthini futhi Manje mkhulu nawe
Tatuntive mkhulu mina ke kwenzeke mawukhona into esuke ngiphethe kabi noma ngibona izinto ezingahambi kahle ngivele ngifise nje ukubulala yonke into engaphansi kwami ngibulale ngane ngibulale nami hawu nginempendulo yakhe kodwa nje ke kwenzeke ngizwe umngane wakho njalo usathana uyamuzwa uthe inkunzi usathana ku right lokho uthi afuna ukubulala ingane uyinkunzi usathana kodwa ku right lokho afuna ukwenza usathana lo uyini uyabheka lona ukhanya lo hayi cha ngempela lo umlaleli ubika inkinga yakhe ngezela simtshele kwe kabhoqo uyoyeka nya ima umngane wakho lo sebenza u right akho sathana umsebenzi sawo lo ungamvikeli siyazazi nje usathana ine limit layo axamalazi into khona usizo khona kabi usathana inkunzi le hayi uyamuzwa ukuthi ufuna ukubulala ingane lo muntu no umkhosi othatha ububhaca usigananda oganandlela izizwe bathi uthwele kanti cha. Siyabonga kakhulu ukuthi nisilalele lapha kuvuma 103 ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi mawuyosibuka njalo ku YouTube don't forget to press the button subscribe to show the support always inesiyabonga ukuthi ke niyasilandela hlala nathi ke njengamanje today we are talking about ukucommit suicide kuwena ofailile empilweni don't do that stop it right now asambe siye ku YouTube Tara siyabonga.